Usizo ngicela ukuthi ke ngimnikeze ithuba lokuthi abingelele abalaleli emakhaya. Emakhaya ngiyanibingelela abazalwane nonke egameni lika Jesu. Nibingelela umfundisi Jele egameni lika Jesu khona la emadadeni. Ngibingelele kakhulu umphathi station, ngibingelele abazwane bonke abakhona estationi, umsakazi nabo bonke asebenzisana nabo namhlanje. Ngibingelela umfundisi Jele egameni lika Jesu. Ngiyakholwa ke ngisindisiwe. uNkulunkulu ngenzele umusa abazalwane, iloko nje okukhulu kakhulu enginaka enhlizweni yami ukuthi nami ngahlangana noJesu wayisiza impilo yami athi umhlabeleli wangethula umthwalo wangishiya neculo. So akashithulanga umthwalo kuphela but wangishiya nendumiso, wangishiya neculo ukuthi ngihleze ngimbonga yena ngomsebenzi omkhulu awenza empilweni yami bazalwane. Amen. Siyabonga, what a powerful testimony. Just nje ngama minute ambalwa esisawatholile. Siyabonga kakhulu ukuzwa lokho. Njengamanje ke njengoba bese ngichaza ke sibuka lona udaba ke lo apostoli, kodwa ke angifisi ukuthi sithi ungena kulo singakabuchaza ukuthi uma sikhuluma ngompostoli sikhuluma ngani, sikhuluma ngomuntu onjani, ngoba lento yopostoli ikhona ezweni likaNkulunkulu. Kodwa ke sifuna manje ukuthi ke singene kuye sibone ukuthi uma sikhuluma ngopostoli sikhuluma ngento enjani. Bazalwane, ngizothanda ukucacisa kafishane egameni lika Jesu ukuthi uma sikhuluma ngopostoli noma ngompostoli sikhuluma, ngizoyisho ngesiZulu, sikhuluma ngothunyiweyo. Kunamagama kajolo kusebenziswa abantu bathi khona ukubizwa, khona obiziweyo, khona onjani, khona othunyiweyo. But namhlanje sikhuluma ngothunyiweyo, an apostle, othunyiweyo, a special messenger of God. So kunomehluko phakathi kokubizwa nokuthunywa. But namhlanje sikhuluma ngothunyiweyo. Umuntu mayithunywa ke usuka anikwe something ekumele ayenze. Usuka ne-assignment ekumele ayenze and unikezwe isikhathi esithile ekumele ayenze ngaso. So sikhuluma nje ngothunyiwe, khuluma ngompostoli ukuthi kahle kahle it's not just a matter of igama but umsebenzi noma inkonzo ekumele yenziwe nguloyo uNkulunkulu asuka amnika yona lenkonzo ukuthi umnika lenkonzo ubupostoli. Ngoba mangithi inkonzo ngoba sesithi lapha esingisi i-fivefold ministry. So inkonzo bazalwane leyo apostoli akusiyo nje just a title but inkonzo, it's a ministry. Yinto onikezwe yona, into sazobuzwa futhi ngayo. So account yes, ngayo. Yes. So inkonzo uma ngithi ke umpostoli sikhuluma ngomuntu othunyiweyo. Uma uthunywa ke unikezwa something. Mase sikhuluma ngayo sizoyiveza. Kodwa nje mathi umpostoli sikhuluma nje ngothunyiweyo. Manje ke ukuthi ke angifuni ngoba isizwe izofuna ukuthi manje ngingene kwamanye ama office, kanti angifuni singene kula amanye ama ministry. Kodwa manje angiyibami ngoba angifuni, ngoba bangizoshaya le sub question izokwenza ukuthi singene nakwamanye ama office mhlawumbe ukuvangela nakube ifundiswa yabo and so forth nokunye ngokuhlukahlukana. Kanti ngifuna ukuthi lawo siphinde siwenze nje ngesawo isikhathi. Kodwa ke ake sibuke ukuthi ngabe ke ukuze umuntu abe nayo lenkonzo, lesi siphiwo uNkulunkulu amnikeza sona lokuthunywa uNkulunkulu amthuma kona ukuthi ke abe umpostoli, iziphi izinto ezingaba characteristics esikwazi ukubona ngazo ukuthi lo umpostoli? Izinto esibona ngazo ukuthi lona ungumpostoli, number 1, mawufuna incwadi yabaseFesu sehluko 4 angiyacabanga verse 9 verse 8 lethi iBhayibheli futhi nguye owenza abanye babe ngabapostoli. Number 1, into efuneka yenzeke empilweni yaloyo noma into esimbona ngayo, number 1, that person unalento esingathi une encounter nalona omthumileyo noNkulunkulu. Yes, uhlanganile noNkulunkulu ngoba njengoba ngithe uthunywe ufuna uhambise lento athunywe yona, but ufuna aqala ahlangana nalona othuma abantu. Ngelinye ilanga uJesu mayihamba iBhayibheli uhamba nabafundi bakhe. iBhayibheli mayihamba ubona ixuku. iBhayibheli waba nesihe ngazo.
lithi ngoba zazi njengezimvu ezihlakazekile ezingenamelusi. Lithi iBhayibheli wakhuluma amagama uJesu wathi isivuno sikhulu. Ekhuluma ngecuza abantu ebabona uthi isivuno sikhulu kepha izisebenzi zingcosana. Usethi ke mayiqhubeka uthi ke ngicela ukuthi nikhuleke ninxuse kumnikazi wesivuno kube athumele izisebenzi. Sengena lapha indaba yokuthunywa athumele izisebenzi ngoba kahle kahle lento yokupostol noma lento yokuthunywa uNkulunkulu ukusuke kuthume kubantu ukuze usindise abantu bakhe. So into ebonakala ngayo number 1 enye into ezobonakala ngayo nje ukuthi wena ukhathalele lo msebenzi othunye wona noma ukhathalele impilo yakho. Ngoba uNkulunkulu mangabe kuthuma uthatha impilo yabantu ayibeke esandleni sakho. Kusho ukuthi uJesu mayikhuluma la uthi ke ukuvuna kukhulu kodwa izisebenzi zingcosana. Ngama uthi ke khulekani kube ke umnikazi wesivuno kube avuse izisebenzi ngoba uJesu la ubuke econcern ngomsebenzi. Econcern ngemphefumulo yabantu abaqhilazekile ekumele banjani bakhululwe. Uma ufuna incwadi kaMathewu chapter 10 iBhayibheli uJesu wabiza abafundi bakhe abayishumi nambili wabanikeza amandla negunya phezu kwamadimoni ukuthi bakhiphe omoya abangcolileyo. 1 wabanikeza amandla koqathi baphela wabizela kuye wabanikeza amandla ukuthi ke bakhiphe amadimoni. Number 2 baphulukise izifo nokugula konke. Uyabatshela uthi iBhayibheli uthi hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Oqala wababizela kuye wabafundisa ukuthi ke wabanika lento ekuthiwa leadership. Wabafundisa waqeda bafundisa waba-empatha. Mayikhulume ungathi beniphathe ubanika lento ukuthi ke usethi ke iBhayibheli wabanikeza amandla negunya ngoba awukwazi ukusebenza unganikezwanga amandla negunya. Baningi bayasebenza kodwa ba-authorizwanga uNkulunkulu. Yes, baningi bayasebenza kodwa bagunyazwanga. Omunye uvuke nje wabona no nginevesi mina. Wasuyabona no angiqalo kwami ngoba nginevesi. It's not about the verse that you have. Yes, it's not about the verse that you have, but it's about the kingdom. It's about the work of God. Kungomsebenzi kaNkulunkulu. And it's about imphefumulo yabantu ekumele ilande ebumnyameni. Ubanikeza amandla negunya. Ubanikelana amandla ukuthi uyazi ukuthi uSathane ukhona phandle, amadimoni akhona phandle. So kumele ukuthi babephuma baphume be-clothed with power so that bazokwazi ukumelana against all the powers of darkness. Bekumele baqale banikezwe amandla. Lithi iBhayibheli wabanikeza amandla negunya. Zimbili lezinto, amandla kanye negunya. Ubanikeza amandla number 2 ubanika ne-authority. So that ma bekhuluma nedimoni bakhuluma nedimoni besemandleni baphinde bakwazi ukulikhomanda with the authority abayinikezwe uye. Kusho ukuthi yena kahle kahle unamandla onke. Lo uJesu ungamandla noma unamandla onke. Therefore uma bathuma ubanika lamandla, ubanika ne-authority. Ukuze kungenile ngeBhayibheli ngitshela ukuthi uJesu mangabenza imangaliso baze babuza bathi lona wathatha lamandla. Ngoba kafundile wathatha amandla angaka ukuthi namadimoni wakhipha ngegunya. So naye lamandla lawo anawo uthi mayivuka uJesu ngene ngiyakhumbula uthi nginikiwe amandla emhlabeni, unikiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Uthi nginikiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngamagama amandla anikezwe wona wawadlulisela kubafundi bakhe laba asebakhethile ukuthi abathume esibabiza ukuthi abapostoli. Wabanikeza amandla negunya. Ngimthanda uma ethi hambani ezweni lonke nenze izizwe zonke
abafundi bami Yes. nenze izizwe zonke hayi ukuthi not a matter of niyoshumayela but niyokwenza izizwe zonke nizenze abafundi bami not benu. Yeah. But bam kusho amagama noma ngimpostoli but ngilanda abantu ngibaletha kuJesu angibalethi kimi. Yes. Abantu abangaqinje ukuthi badle mina kodwa bamazi uKristu. Yes. Kugcine lasekhulunywa nje ngogcobo likaBaba Yeah. but uJesu akaziwa. Yes. Kuphakanyiswa ugcobo likaBaba but uKristu akambulwa. Azathi uPaul ngiyafisa uKristu ukuthi ambulwe enhlizweni zenu. It's Yes. not about us but it's about him. Uthi uJesu uthi John ngelinanga uthi makunciphe mina kukhule yena. Yeah. So amakhala Kristu noma izinto esobona ngazo number 1 lo muntu loke umuntu oben encounter not Jesu ngoba iBhayibheli lithi nguye owenza abantu Hey. abenza abanye babe ngabapostoli so ngoba benziwe nguye. So akabe he must be an encounter with him. Akabe umuntu ohlangene naye. Yes. Awucabanga uMoses kube wayeGibhithe wayekhipha abantu engahlangananga naye ukuthi kwakuzokwenzeka ini ngoba wayengeka kwazi nembongani ukufesa noFaro. Number 2 wayengakwazi ukuconvince abantu ukuthi bayizwe umlayezo athi wayizayo mayikhuluma athi ngibane wakhona ngumlayezo esuphethe noma esishumayelayo. Yes. So uthi ke ngithi mina ke ukube wayakaza ahlangane noNkulunkulu Yeah. that day ehlangana naye lapha esihlahleni lithi iBhayibheli lami entabeni Sinayi wahlangana naye entabeni lithi iBhayibheli lami kwabonakala umlilo esihlahleni sivutha kwangagcina lapho kwase kuzwakala the voice. Ngoba into engifuna ukuyisho namhlanje wena umpostoli wayizwa yini voice ngoba it's not ngisheqela ngathi it's not a matter of preaching. Baningi abantu banamavesi but abanayo ivoice. Baningi banamavesi but abayizwanga ivoice. Bashumayela but ivoice kaNkulunkulu abakaze bayizwe. So uMoses ubona isihlala siyavutha but yes kuyamangalisa lokuthi siyavutha isihlahla. Yes. But emlandweni angaze ngibona isihlahla sivutha kodwa singapheli. Lithi iBhayibheli yona leyo nto nje yamdonsa. Yeah. Ngoba sidonswa uNkulunkulu esidonsela kuye. Mayimdonsa lethi iBhayibheli lami uthemele sondela kwase kuphuma the voice of God. Yaphuma esihlahleni esivuthayo yathi my God ithe mayiphuma yayisithi Moses ngoba the voice knows us. Lithi iBhayibheli yayisithi Moses yathi khumula iqathilo zakho ngoba le ndawo ome kuyona ingcwele. Moses waqala waguqa wabona no waqala wabona this is not a voice engijwayele ngengayizwa le. Lithi iBhayibheli yakhuluma le voice kuye yathi ngibonile ukuhlupheka noma ngizwile ukuhlupheka noma ngibonile noma ngizwile ukukhala kwabantu bami. eGibhithe ngithe umuntu othunyiwe unika umsebenzi wokuthi ukhulula abantu. Yeah. Ayisingaye le ndaba but ingabantu abacindezelwe. Uthi ke ngizwile ukukhala kwabantu bami futhi ngibonile ukuhlupheka kwabo becindezelwe. Uthi ngako ngehlile mina Jehova ukube ngibakhulule. Uthi ke hamba uye eGibhithe uye kuFaro umtshela akhiphe abantu bami. Yes. Moses uthi mina hayi inkosi nginamalimi. Yeah. Ngiyamthanda kuJehova mangabe ethuma umuntu wakhe akathuma abantu abakhuluma kahle. Kungathi ukuthi angithi awume kancane ngevesi akathuma abantu abakhuluma kahle but uthuma abantu abasebenzile yena. Hayi amazwi akitaza. Hayi abantu abazokhuluma intando yabo but abantu abanikeze izwi. Abantu abaphethe umlayezo wakuleyo ndawo abathunywe kuyo. Yes. Akusiba abantu abathwele abaphethe ivesi but abantu bane message yalabantu athunywe kubo. I-message yayiphethe uMoses lapho akusiyi message yabonke abantu but i-message eyayokhulula abantu ba-Israel eGibhithe. Lithi iBhayibheli lamba salwane ke uthi uMoses inkosi mina ngikwazi ukukhuluma. Yet sengibonile imangaliso zakho ngibona isihlahla sivutha ngiyayizwa ne voice
but angikwazi ukukhuluma noma sengizwile ivoice but ayingenzi ngigijime ngiyokhuluma noma ivoice sengizwile but ayingenzi ngiyomisa itende but kunento edinga zibe confirmed iconfirm uNkulunkulu Yeah. ukuthi am I sent ngithunyiwe ngempela. Uthi iBhayibheli lami ke uthi angikwazi ukukhuluma uthi ungasho ukuthi akwazi ukukhuluma ngoba uzoyokhuluma usethi yini lesi sandleni sakho. Uthi Moses hayi it's just induku nje. Uthi ibamba uthi uyiphonse phansi uyayiphonsa phansi yaphenduka inyoka ngoba kahle kahle before sithunywe kunezinto ekumele senziswe zona. Asisebenze uNkulunkulu sisenaye ehlane singaphumeli kubantu. Lithi iBhayibheli lami wayithatha le nduku wayiphonsa phansi yaqala yaphenduka inyoka wathi Jehova wayibamba yasiphenduka uba induku ngamagama uNkulunkulu uyamphathisa something. Ngoba kumele number one ngithemina kumele abe anikezwe igunya anikezwe amandla so naye kushintsha le nduku yakho Mose kwade elusa ngayo iyona manje ese athi iyona esenamagunya esenamandla so that noma ekhuluma Moses but then noma Moses engenawo amazwi okukhuluma amaningi but induku ayiphethe imkhulumele. Moses unamalimi but induku ayiphethe inamandla. So uthi uNkulunkulu uyiphotha phansi uthi naseGibhithe ufike wenza lento uthi Moses sengizwile ukuthi unamalimi but lento ayiphethe izokhuluma mayifike eGibhithe nawe uyayiphonsa yaphenduka enye into ngoba kahle kahle kumele kubona kathi njengoba athunyiwe yini kulamphathisa yona. iBhayibheli lami uthini ke lithi abanikeza uJesu abanikeza amandla abanikeza lithi iBhayibheli abanikeza amandla abanikeza negunya amandla okuphilisa nabagulayo wasethi hambani nenza izitho zonke abafundi bami. Number 2 senibenzile abafundi bami bese niyabhabhadisa egameni lami mase nibabhadisile bese nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Ngamagama angicini ngokubabiza kuphela kimi bese nihlala phansi niyabafundisa nibanika this doctrine le doctrine nibanika doctrine lena engininike yona but this doctrine manje seyophuma kini nilethe kubo. It's not about athi hayi ukuthi niyabalanda nje kuphela but kunesifundiso engimele nibanike sona. Sokuhamba le yes uthi ke nibafundise konke enginiyale ngakho hayi ukuthi nibe nezeni ifundiso kodwa nibafundise konke enginiyale ngakho. Kuyezwakala mhlambe komunye singafisa ukwazi ukuthi ngabe ke ukuze itholakale lenkonzo yokuba umpostoli yokuthunywa ukuthi ke ube umpostoli itholakala kanjani ngoba abanye siyesizwe mhlawumbe umunye ngathi hayi mangike nje ngamthumela eBible school uzophuma esewuqoqovo lokuba umpostoli ngabe itholakala kanjani noma is a God given assignment kuphela angeke nje umuntu avela asukeleke athi uyofundela lapha eMthashana college abuye esewuqoqovo lopostoli. Hayi akwenzeke kanjalo mzalwane. Amen. Into ekumele uyazi nje ayenzeke kanjalo kunjalo futhi ayinga ukuthi uyayifila nokuthi uzalwa ubani noma uyayithanda futhi ayinga ukuthi noma uyayithanda exactly but njengoba iBhayibheli iveza ukuthi nguye owenza abanye nguye noma ungathandaza noma ungazila ngeke lokhu ubuye entabeni sompostoli no nguye kusekuthandeni kwakhe kusekuthandeni kwakhe uye okhetha abantu uzathi ngelilanga baningi ababiziweyo ke babayingosana abakhethiweyo singabizwa sonke kodwa sikhethwa sonke nguye awucabange ziningi ixuko zayifika kuJesu lapha entabeni but akusibona bonke ababa ngapostoli but only 12 abanikezwa le apostolic so akusini noma ubani only 12 abanikezwa lento yokuthunywa aza abathume ukuthi bamba ngikhumbula ilanga ebathumile iBhayibheli lama bethumile ngelanga ngenqotho wayesebanikile amandla lithi iBhayibheli bavele bakhipha amademoni kwenye indawo mase babuye bajabulile bathe inkosi amademoni esithobela ngegama lakho haleluya uJesu ngelanga uthi ke ningathokozeli
ukuthi amademoni anithobele Yeah. kwajabuthokozelana ukuthi Ukulotshwa. amagama enu Yeah. alotsho kusho awukwazi uba umpostoli igama lakho lingalotshwanga Ingalotshwa. encwadini yokuphila. Yeah. So number 1 kumele wazane naye uhlangane naye nazane naye bese akunika le apostleship akunike le nkonzo. Yeah. Uma ekunika le nkonzo ukunika ne mandate ukuthi uzokwenzani. Yes. Unikiwe amandla wanika ne assignment ukuthi uzokwenzani. Baningi engihlangane nabo bazalwane baningi engihlangane nabo ngifuna ucacisa into ebazalwane emakhaya baningi engihlangane nabo abazalwane abashumela singafundisi sithi masixoxa omunye athe ejele uNkulunkulu ngibizile ngiyoqala umsebenzi ngimbuza umbuzo wodwa nje ukuthi okubize utheni uNkulunkulu kuwe ngesikhathi ekubiza. Yes. Utheni uboneni wena ngifuna leyo nto ezuthunywa ungitshele zona utheni uNkulunkulu kuwe. Yeah. Ngiyakhumbula uNkulunkulu lesikhathi ebiza Samuel wakhuluma Wakhuluma. wabi iBhayibheli wambiza Samuel wasemnika umlayezo. Yeah. Akuveli nje akuyi ngama feelings ukuthi I can preach. Yebo, I can preach, I can prophesy, I can do what. Akuyi ngaloko but yena akube nalento yokuhlangana wena naye lento ngesikhathi nihlangana bese yena angena kuwe ngoba akusakhulumi wena sekobe khuluma yena kubantu. Yes. So ke akube nalento yokuhlangana thina yabona umuntu owahlangana naye bazalwane wehlukile noma edumisa uyeza ukuthi this kind of a worshipper aka worship just ngamazwi but kunalo encounter of the one amdumisa kunalo kuhlangana uyayizwa into ephuma kunono kunalo muntu ophakathi kwakhe is not just singing, is not just entertaining people but unalento ayikhiphayo evalule kuye. Nayi lento ke akuyi ngokuthi uyayithanda. Yes. But iya ngokukhetha kwakhe. Baningi ababiziwe bayingcosana abakhethiwe sikhethwa nguye senziwa uye sibe ngabapostoli asizenzi thina akuyi ngokuthi siyafila ukuba sibe ngabapostoli but senziwa nguye ubese sinika futhi nomsebenzi ekumele siyowenza bazalwane njengoba siphuma sithi ngabapostoli nomsebenzi futhi akuyi ngokuthi ngiyakwazi ukushumayela. Ngithanda uPaul bazalwane uPaul siyamazi kwihistory ukuthi wayengisawuli ezingela amakholwa walizingela kakhulu ibandla likaJesu and kuthiwa ngendlela wayezingela ngayo kuthiwa that day ezohlangana noJesu kuthiwa wayesethole ngisho ilicense noma igunya lokuthi ayobopha abazalwane abashushisa abazalwane ababopha abahlukumeza kuthiwa esezofika eDamaseko lithi iBhayibheli lami kwavele kwabanika nje kwaba khona especially lightning engazi yayiqhamuka yavele yamshaphansi ithema emshaphansi wasuyabuza ukuthi lithi iBhayibheli kwezwakala ivoice yathi ivoice Saul ungihluphela. Ithi iBhayibheli lami Saul ungubani wena Nkosi engikuhluphayo. Wayesethi ngimi mina wayichaza ngimi mina Jesu omzingelayo. Wakhuluma amagama wayesethi ke namuhla ngikukhethile ukuthi uba isitsha sami esihle sokudlela ngikukhethile mina namuhla. Yes, I chose you. Akavelanga nje wathi wayihlanganisa nabapostoli but oqala ngitheni wahlangana naye. Esikhathi ehlangana naye wase wakhuluma futhi kuye lo muntu ongiJesu igama lakhe wakhuluma kuye. Number 2 wathi ngikukhethile kuba ube isitsha sami sokudlela. Lithi iBhayibheli lami wasiyamthuma ke izizwe na uShumayela. Ngiyakhumbula uma ngabe buya lapha ejika mayesebuye lapho ke abafundi noma abazalwane bamxwaya ngoba bayayazi history yakhe kanti abazi ukuthi sewuhlangene naye lo muntu. Lithi iBhayibheli lami wasiyayichaza indaba ukuthi no bengisendleleni ngibheke eDamaseko kodwa ngase ngahlangana nalo muntu onguJesu igama lakhe. Uthi mayichaza eqhubeka uthi hayi bazalwane lokho ngiyikho ngomusa kaNkulunkulu. Uthi ngomncinyane kubapostoli ngoba angimbonanga naye kodwa ngelinye ilanga uthi ngiyamazi umuntu kuKristu Jesu. Ngiyayithanda uthi ngiyamazi umuntu kuKristu uthi yena lokhulumayo uke wathathwa wangeniswa kolesithathu lamazulu wase uzwa amazwi angakhulumekiyo. Ngifuna ukuyisho le ndaba it's not about you telling people but it's about ukuthi wena ulizwile yini wena izwi
bese uthatha bese uyadlulisela kubani yeah ungayidlulisa kanjani wena into ongayizwanga uthi Paul ke uthi ngiyamazi umuntu ekuKristu uthi lo khulumayo uke wathathwa wayisa kulesithathu uthi ngezwe amazwi angakhulumekiyo haleluya uthi ngezwe amazwi angakhulumekiyo so uthi lokho enikubonayo bazalwane uthi ngiyikho ngomusa kaNkuluNkulu uthi noma ngesimpostoli kwabanye kodwa kini ngumpostoli kini ngumpostoli usuka nini madoda siyabonga kakhulu isikhathi sethu njengamanje